Mfethu, Mpilo. Azi khona into engifuna ukutshela yona mfethu. Yini le? Qala ngeke uze ungishiye. Beka ifoni ngikhuluma nawe. Ngeke ngishiye indaba. Mfethu azi ngikhulelwe bro. Eh? Eh ngikhulelwe like ngiyaphalaza yabo nje kuningi mfethu kwenzeka izinto nje ezingekho normal. Ngikhulelwe. Imali. Ukhulelwe? Eh. Sesizoba umtheni. Imali mama. Hayibo, Ngiqinisile ukuthi yini? ukhulelwe. Ngikhulelwe. Hayibo. Cha phela ngeke Washintsha ngazi. pho, washintsha pho. Eh, nokuthi amantombazane esikhathini Wow. samanje. Imali ukuthi amantombazane esikhathini Eh eh samanje. eh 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 eh. Ah, buya Sengiyamantombazane manje mina. Ngake Okay, ngadlala ngawo. Uqinisile. Ngikhulelwe mfethu. Ngempela ukhulelwe. We yazini asiyeke, Ma, asiyeke, okay, asiyeke, ngicela ukuthi asi. ungichazele. Eh eh angifuni. Ma. Cela ukuthi We ngiyadlala mfethu, ngiyadlala, ngiyadlala. Oqala nje usengikubonile ukuthi ngeke nje uze uba Ah, wangempela. ingane Eh eh unamanga, unamanga base ngithe ngiyadlala usuthi ingane ubuzoyisupport. Ubungakusho ngani lokho? We hayi ngeke seku right, seku right.